Ngihlangane ngami lo bawu2 waseyazi. Mina Ngihlangane ngami phela nakho uyamkhulumela Wena uyamkhulumela nje. Okay, izame nama valid point azokwenza nawe ngikukhulumela. Cha wenza ukuthi wena usho umuntu wakho ebanganini akulona iphuzu lele ngalibamba ukuthi usho umuntu wakho ungamtshela. Uyikholwa kanjani leyo? Ufuna ngithini kahle kahle noma ngisho ukuthi ngihamba nabangani bami. Ungamtsheli ngani umuntu okulethe Uma enqaba ukuthi ngihamba benze njani? Wena kwesinye isikhathi uhamba nabangani bakho. Kwesinye isikhathi ubanjwe inkunzi wabuye wenze ekhaya. Gentlemen manini namanenekazi sanibona endaweni zonke lapho nisibukela khona siyanibingelela yazi ke ishow yakho siyibiza ngokuthi silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show mina ngingudlala Matifana also known as the next biggest thing in South Africa bukani bafethu namhlanje ngisabuyile ngisashuthela la cabanga sizeni ke sithola indawo eright yokushutha esizokwazi ukuthi sibe kuyona mengabe sifuna ukuzoshutha sihlale nje mawukuthi unendawo la eThekwini CBD awuvele mfethu email me umjoloshow@gmail.com usazise mfethu ukuthi unayo indawo esingakwazi ukushuthela kuyona unenkinga ezithinta umjoloshow@gmail.com silandele nasey'nkundleni zokuxhumana kakhulukazi uFacebook Dlala Matifana umjolo ama-pages amabili owalandelayo umjolo uzawubona 1 million followers uMatifana uno-blue tick verified mengekho verified akusemina lowo xoxa indaba zomjolo ke iningi ezihlukahlukene la namhlanje njengoba ubona kuneqhawe leduze kwami engizothola kabanzi ngalo ukuthi liwubani wakabani yini elibeka la lihlushwa yini emjolweni but before we get there let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet you can register and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO umjolo promo code oyisebenzisa each and every time ungena ku website noma i-app yakwa EasyBet mntaka baba yebo mfowethu uyaphila mfowethu hayi ngiyentamkhulu khala kusiza mfethu siyajabula ukusibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nje check bheke inkinga zakho sibone siyakwazi ukulungisa lapho kunakele khona siqale kuqaleni mfethu ngubani wakabani zazise nje kuthini unduduzo wamakhoba lo mfowethu odabuka ngidabuka eMandeni owamanje ngihlela kwamashu kwa F for umsebenzi la eThekwini mfowethu olango kaMatoho mhlawumbe wafika wathola nembali la eThekwini noma nisuka naye emakhaya hayi kunjalo khona mfowethu kuyaye kuthiwa induku kakulezizweni ngasuka le emakhaya ngeza ngapha ngayithola impela imbali mfowethu sure uyabona kodwa ke ngenxa yokuphilisana nabantu kuyaye kube khona inkinga eziba khona okuyizona ke singilethela namhlanje yini mfethu inkinga ekanjani ezikubeka la namhlanje mfowethu ayikuthiwa kuthula amadoda kuyabika sure nginomama la Andy Kamalaki sihlanganile naye la ngo-2023 sewuphela sina 2 years na so kuyaye kwenzeke masihambile siyindaweni zomnandi siyejabulise njengabantu abathandanayo aphume njengomuntu oyocha emva kwalokho uphela u2 hours uphela u3 hours kwesinye isikhathi yaye kube ubusuku bonke kuze kube ukuthi ngiphinde enzini naye ngicese ngisendlini ngakusasa yo like uyanyamalala kwi-groove ungamboni usuka nje itafula ngilithengile utshwala bugcwele inyama ikhona ayikho into eshoda ngayo athi hayi ngisayocha anyamalala okungixaka kakhulu ukuthi cha mawuboni lokho achama usuku bonke kwesinye isikhathi achama u2 hours noma kuphela u20 minutes umuntu usatoilet wenza mengabe sebuya ukabuya athini mhlawumbe ubuye abeke into lehlukahlukene ngaso sonke isikhathi ngoba mehambile nefoni yakhe naye engatholakala yaye kuba umuntu nje oyicimile straight noma kwesinye isikhathi emebuya ubuye ethi ifoni itshontshile uphoqoza ngithenge enye ifoni ngingazi ukuthi story sithini kahle kahle ngoba ubuya ngishaya ngawulelela ngibuye ngibona ukuthi amangake phela la yikho ukuthi lo muntu lo ngizimisele ngayo mfowethu ngizimisele ngayo ngiyafisa impela ukuthi awuvusa umuzi wakithi kodwa makusenje angibone mhlawumbe umunye umuntu ufetha ngasho ukuthi because usuyazi ukuthi iyenzeka into kanje kwi-groove why usamvumela mhlawumbe ahambe noma ungamphelezeli ke mase ufuna ukuchama kuyaye kuthiwa iyadingeka lento ethi i-privacy yabo angeke ngize ngihambe nayo yonke netholela besifazane
kumele ngimiyeke azizwe njengomuntu wesifazane uyabona ngimtheni umthembu ngamabomu ngisho angakwenza multiple times lokho akwenzayo kodwa ngime ngokuthi uyakwenza lokho akwenzayo mhlawumbe ngaba neyimpendulo ezithize mina ngeke ngize ngi-understand so futhi angeke futhi akwazi ukuthi angichazele zona so ingakho-ke ngicelile le show le isilungiso umjolo ukuthi izongilungisisisa lezi nkinga zami ngibhekene nazo. Lo muntu lo uhlala naye endlini noma umuntu ofikayo nje ngokuvakasha? Sani naye endlini kodwa uyafika ngokuzovasha njengomuntu wami noma ngimlande sihambe sigruvini leyo uthi mhlawumbe kwesinye isikhathi-ke uyayifika for i-weekend sihlale mhlawumbe Monday to Friday ngisuke nginaye-ke lapho and then nge-weekend aphinde kubo ngomama usuke efuna izinto ey'thize yena uhlala lawo kwamakhuthi. Okay. Uzimisele ngaye kahle kahle njengobuza la ufuna nilungise awufisi ukuhlukana naye? Angifisi ukuhlukana naye kuphela ingane ngiphethe kahle mntankulu. Iphethe kahle. Yikho nje ukuthi lokunyamalala kwayo engingaqondi. Eish kodwa mhlambe ungconywana kwama-hour mfethu iy'nsuku mfethu hayi ngemphethu akekho umuntu ochama 3 days yabona ileyo nto engithusayo mntankulu kodwa angachanyiswa 3 days angazi noma uyangithola yini ngike ngaziye ngalokho ingayiphenduleli yena eish yani ngoba kubalulekile ukuthi sithathe okusuka kuye kodwa futhi okuyiqiniso yani no asole impendulo kuyena umama mayefika la ukuthi uzofika athini nale ijongo la kwethu lixayekile ukuthi hayibo nangu umuntu ephenduka into elingayazi unomnyamalala kakhulukazi nje eclubini unokwenza lo mkhuba wakhe athi shwe angabe sabuye kuthatha isikhathi ukuthi abuya mebuya ubuya nezindaba eziningi ezihlukahlukene namhlanje sothola ukuthi yini emenzisa lento uyenzelani nanokuthi mhlawumbe siyakwazi ukuthola isixazululo balungise ubudlelwane babo ungayindawo ubambe ithambo mama kunjani Ngiyaphila. Ngahlala la phansi dadewethu ngiyazi mina ungazi but uyasazi isithando sakho ne Yebo. Into ekubeka lana-ke namhlanje ngoba ubafo ubone kungcono ukuthi mhlawumbe nizokhuluma la kuthina because mhlawumbe usezamile ukukhuluma nawe endlini kodwa ngifuna ukumkhulumela angiqale nje ngizwe ngakuwena isayidi lakho i-relationship yeni kanjani mhlawumbe ngendlela unoyibuka ngayo I-right nje sathandana ayikho nje into engibona i-wrong yonke into ngibona i-right. yonke into ihamba right Yeah. okay uwumuntu onjani umfowethu i-personality yakhe mhlawumbe Umuntu o-right nje uyangithanda yonke into engiyidingayo uyanginikeza akukho engikhala ngakho ngasho kanjalo. okay bafo mfethu umama uhappy ngayo yonke into ujabulile okusho ukuthi umphethe kahle kunjani ngale ndlela yokuthi akaliboni ngisho iphutha elikhona awuvele umtshele mfethu ukuthi umbizeleni lapha namhlanje mntana umuntu ngikubizela kulolu hlelo namhlanje isilungisa umjolo ngoba nginesifiso sokuthi sizame ukulungisa ubudlelwane bethu la engibona engathi biyonakala khona njengomuntu-ke ozimisele ukuthi ngekuthathe ekutheni ube unkosikazi wami kumele ngiqale ngikulungise before ufike emehlweni abantu basekhaya nkosazana unokulahleka uma ngabe siyikhiphile siya ematshwaleni Mana ko ngenaphi lokho manje? Chabo ngilinde phela Ungenaphi lokho? ngilinde ngichaze ayani Kungenaphi lokho? ayani ngithe ngilinde ngichaze Yabona-ke manje ngisakhuluma ngikuthanda njengamanje awakezi ukuthi hayi ufuna ukubuka nje ufuna ukubuka into engekho. ukubuka ngani Sikuphi isidingo sokubiza amakhamera? noma nawe endlini kahle Sikuphi isidingo sokubiza amakhamera? shaya njengamanje-ke sekukhona na uhlelo engilibhalela ukuthi sizame ukusilungisa into Manje uma ubiza amakhamera yini uzoba right? yini engingabi Amakhamera azokulungisela. sifuna ukuzama sisi Uzamani? yini wena wavuka ulaka kanti Uzamani ungenaphi wena? Ungenaphi? no mlindi Ungenaphi? sisi Ngicela ulalele. linde sichaze silinde sichaze ubafo uzala ngoba ubonile ukuthi meyikhuluma nawe kahle awumlaleli wenza lento yenzayo yabo Ufuna uzosizwa yini benza la? uyilungisa kanjani-ke into so ilungisa kanjani lento uma ukuthi awufuna ukulalela Hayi awukhulume ngizwe. uma wakho uthula ukubuka kanjani Hayi yabona-ke uyambona? No. Ungenaphi umama la? ukuthi njengamanje Ungenaphi? Ungenaphi? ubuhlazi uyiwona Ungumfazi umama indabeni zami nawe. Ungumfazi. no lalela ayani unokuthi uma ngabe siyikhiphile siseumnandini usuke ube umuntu
ohambayo njengomuntu wetoilet uyochama Ngishonyochama nje. 2 hours. ungabuki Hayibo ngishonyochama Wena kanjani? usuku Uchama kuphi ukuchama? Kanti umuntu usuke idenga ke-toilet obaplazini ngizini. yini usuke Hayi. Usuke ngaleyo ndlela leyo. ayanda specifically mina ngifuna ukwazi yini usukiyele etoilet sekwenza ukwazi Ngisuke ngiyochama kwenye ngisuke ngihamba ngiyobona abangani bami phela. Manje Ngisuke ngize ngibike. Ungasho ngani pho ukuthi Ngisuke uyobona ngibike abangani? phela kuye. Mayenqaba ngenze njani? ifoni isuke ivalelane Yenzeni angikwazi-ke lokho ngisukhuluma iphutha angikwazi njengamanje ngenza angikwazi nje angikwazi wakhumbula sihambe siye ekhokhosi wathini wena ngathini wathi ifoni ilahlekile shutho ilahlekile phela angitholanga ifoni ngaphansi komphetho wakho angikwazi lokho mina ifoni yayikimi ifoni yami Ayanda mfethu aweke ukuthi la sizama ukulungisa inkinga asenze inkinga phezu kwento. ayikho inkinga ezolunga usesuke wathanda ukubukwa nje bengamele nje ezela emakamereni bengela ngibike sisilana Bangabiza ngisho sidinga ubhuti wakhe. impendulo bengabiza khohlo ngikhohlwayo ubami njengamanje sidinga shutho wangishela nawe Cha angithi wena uthi bengabiza ubhuti wakhe. Sengiyasho ukuthi ngimini ubhuti wakhe. So uthi sesiyakushare manje. Angithi wena bofuna kube khona ubhuti. I am the brother here. hayi angikwazi Usingangazi chaza manje. usuke ukuphi uma usuke unyamalele singakuboni ngisuke ngabe nabangani bami nje uvala ucingo mama nabangani bakho ushiye boyfriend yakho. sigiphile siyophuza uyangiyeka ayanda ngithenga utshwala itafula inyama igcwele. ngiyalideka itafula phambi Suke kokuso phela bakho yena akanayo leyo nto leyo ke khona kulaba abanye ingakho ngisuke ngihamba nabangani bami Awumtsheli ngani pho iqiniso? angizwanga hayi uthetha bangafuna unjani isidingo sokuthi phela sho uma ngitshene iqiniso phela uzoyeka ukungenzela izinto angenzela zona ayanda uhamba nami uyangivumela ukuthi ngimoshe imali yami wena emva kwalokhu uyangishiya mina uthi yakubangani bakho bebhuti ande khona salulalela kumele kholakale yabo uma usuke ngibuye e-toilet uma ukuthi ngibuyele e-toilet ngifike ngimbheke lo ngingamfiki usuke sebewe seyifebeza ayikho leyo ayikho leyo mina nami ngiyihambela ngiyobona abanye ngiyobona abasebona abanye uzohamba u2 hours wonke mina vele nginayo ngikwazi uku-accommodate abanye abantu angeke ngiphuze phela ngedwa lokutshela ngisuke ngikuthengile manje ukhaliswa yini usungengisilimi mina ngiyabuya ngiboni ngiyabuya emva kwesikhathi singakanani ngiyabuya ukuthi usekunina ngisibuke isikhathi phela angingesikhathi e-toilet angisibuke wena isikhathi uzama ukutshela ukuthi uchama 2 hours wena angisibuke isikhathi ngiyachaza lokho mina ukuthi u2 hours okwakho lokho angikwazi mina Ayanda aweke ukuthi uthando. osenza bona lapha phakathi ngeke Aweke ukuthi uthando mfethu lakhiwa ukuthandana, ukubambisana Habi. nokuthembana. imhlobo Mengithi ngiyabheka la kunina niyathandana, menisho habi but anithembani futhi anibambisene. Because awukwazi mfethu ukuthi umuntu wakho ungavela umshiye stranded. ungenza udoli lo cha ngihlangane ngami lo bawu2 ungenza waseyazi udoli Mina ungenza ngihlangane ngami phela nakho uyamkhulumela Wena ungenza uyamkhulumela nje Okay, izake uyamkhulumela nama-valid point azokwenza nawe ngikukhulumela. cha ungenza Because udoli ukuthi wena ushiye umuntu wakho ebanganini akulona iphuzu leli engingalibamba ukuthi Futhi-ke, ushiye umuntu wakho Webhuti, ungamtsheli. uyikholwa kanjani leyo ufuna ngithini kahle kahle noma Uyikholwa uthi kanjani ukuthi leyo? ngihamba nabangani bami Ungamtsheli ngani umuntu kulethe uma enqaba ukuthi ngihambe Lalela, benze njani wena kwesinye isikhathi uhamba nabangani bakho kwesinye isikhathi ubanjwa inkunzi wabuya weze ekhaya kwesinye isikhathi kufuna umama wakho waphoqa ukuthi hamba kini ungangitsheli mina awungibhale ngisho umyalezo phela mina ngize ngikutshela Ngikhona kuphi ngikahle mina okumele angisuye ukholakale umfazi lokho wakho awungilobolile angisuye nje umfazi ngiyintombi kumele ngenze into engifuna ukuyenza ngaleso sikhathi uyamthanda kodwa lo mfana like for real uyamthanda. yazi imihlola le angazi ukuthi Uyangithanda ngathini kodwa manje angazi ukuthi ngathini uyangithanda angazi ukuthi ngathini Khona ubona ukuthi ungithanda, ngithanda ngithanda. ubona ukuthi ngithanda angikuboni mina lo thanda ayikho le ukuba phela ubungayiboni bungeke uzubiza amakhamera angisi ngiyakutshela yanda ukuthi Okay. ngibiza amakhamera ngoba ngifisa silungise lokho engikubona hayi kuwo angiboni into ezo ngoba nginenhloso ngawe wena lolu usuyikhuluma njengamanje simina hayi usuwathanda ukubuka So wena uyimisela ukulungisa le relationship noma ubafu ufuna uzolungisa yedwa. hayi uzolungisa yedwa What do you mean by that? hayi alungisa yedwa noma thola omunye umuntu ozofana naye ngeke ahambe So wena usekho kumfowethu. ngisekho hayi ukuthini hayi ukuthi bengasekho bengikhona kuyena manje sesuwathanda ukungihlaza ubizana namakhamera Ngizowacisha la makhamera Vele- sikhulume kahle. hayi asekho isidingo ibona ufebe vele abenzani asekho ibona ufebe Uma ngifeba benzani, lokho uma khona ngifeba. ukufeba lokho aqhubeke yena ufeba lokho ayiyeka mina le But mina into ungasho phela uthi ngilethe into enze mina ungasho ngakubiza la sis. ngizosilento mangabe lento leyo yenzayo uyenze ibizwa ngani umuntu mayenza njalo shuthi phela manje njalo shuthi phela Ingqondo shuthi nayo, phela bangabona khona ungakwenzi ngisuke ngiyofuna nje Inhliziyo ngihamba 2 nayo. hours ngisuke ngifuna ngifuna 2 hours kusho phela Angazi. khona into engayitholi ngisuke ngiyifuna yini engakunika hawu yini engakunika unginika ngatweni yini ethi ayitholi kumina we kodwa abanye abantu bayithola
angcono Hayi, mhlawumbe ngenzeka ukuthi mhlawumbe kukhona into engasayizwa kuko. khuluma yini ongayizwa ulalela ubaba Yini ongayizwa? ungayitholi kuyena Hayibo uyabona lona. Mabonje noma sesingabhebha, ungibhebha nje into engekho nje. Usosehlathini nje. abe sure Bayakwazi lokho naye. bafunga ojoko bangavuka beme ngenyawo la bakhona bekuza ukukhuluma into efana nale yimina njalo lo Wena khona umunye umuntu omonayo ngikhuluma nawe phela ngikhuluma nawe nje. wena uzama ungitshela ukuthi ngoba usungekho usukuyodliwa mazayizayo wena Ngizona awu cabanga masayisa akho konke. pho manje mawukhala ngomavebhano uthini kahle Ngisho ngiyofuna lento onganginiki yona. awukhulumi ngani naye kahle umtshele ukuthi khona la kushada khona Angeke understand phela mina ngicabanga ukuthi mangimtshena uzothatha yabo ngayitshela ukuthi nje nayo yabo uzothatha ngindlela. Wabona? Okay angithi la sizolungisa la sizolungisa Ayathi izolungisa useyayaza ngithi inkinga yakhe. Yazi wangenza ngikuthela ngifuna silungise lo uthi wena awukwazi ukubekezelela into eronga yenza angani Yes. ufuna ukubhejwa kanjani ke wena alandele umthetho wakho ukuthi wena Hayi ngeke salunga sesele kakhulu. ngeke mfowethu ngeke hayibo yabona le nto le ayiphele ayisekho kwakhona ayiphele mfowethu akabhekele ngibhekele futhi-ke nje ngifuna yonke into yabe ngimthengele yona ibuye kumina Hayibo yonke uzwenza into impahla yakho yami hayibo. ngimthengele yona Wehlanya wena. ayibuye kimi kuphela Wehlanya wena. Athi wawulala nami. Cha. Manje uyafuna into zakho. asihlukane nje kuphela ngithi ngokwami wehlanya wena. nawe uthathe ngokwakho sihlukane Azikho izinto ozoyithola. cha akwazi ukwenzeka kanjalo akwazi ukwenzeka kanjalo ayani akwazi Azikho izinto ukwenzeka ozoyithola. ngiyindoda mina ayani Uyindoda. angikwazi ukuthi Mana ibambe lapho. Uyabona indoda engempela. Indoda engempela bengeke ibiza amakhamera. Ibiza amakhamera. Ibiza enye indoda ukuthi uzoyilungisela indaba zayo. Hayi awusiyindoda wena. Awusiyindoda wena. Awusiyo nje indoda. yini mangasiyo indoda Igama nje ulishothi indoda. yini mangasiyo Hayi angikwazi yini. Angikwazi. azwangiphopha sesiyazi ngiphophele Asiyindoda lo. Ubeze indoda uzomlungisela inkinga zakhe. ngoba uxake uwena Hayi, uxake hayi, uwena hayi, uxakekile kwimali Hayi ayikho nje inkinga ongayixazulisa yindoda. Kodwa uxazele umuzi wakho manje uyibambele. wehlule hayi ukuthini bafo ngiyabonga uzofikile lo angisamdingi sengizoyela impendulo ebengiyifuna angisamdingi Mina bengasakudinga already nje. ngiyabonga nganele but mina-ke okay fine senihlukene angani kushuthi manje Nganele nje. senihlukene yini bafethu le kade ungamtsheli kahle ngokuthi lokhu menze isilisa nganele nje Webhuti ngiyachaza ukuthi mina bengihamba nabangani bami. Yena but ngithi wena bofika ney'tori ey'hlukene nje kuyena bekumele Ile ngithini nto nawe engishoyo uyazi yakhe ngoba yamanga. indoda manje usho zonke. kunamanga lo muntu kunokuthile futhi asakufihli ngaphezulu kwalokho Yini engifihlayo? yikuphi kumele ukholakala Hayi uyahlangana wena. Yikuphi ngimele ukholakala? Yimina ohlanganayo? Uyangihlanyela ngikulela nje. Wena uNkroyi, Hayi, yimina uyangikulela. ohlanganayo? Hayi uNkroyi ipipi lakho. Hawu. wena Nkroyi yimina osanganayo Hayi usangana ngikubona bantu wena uyahlangana udaka umbuso wena lo muntu udaka umbuso Uyangikulela nje. imhlolo yazi ngimfunga uJobo lalele khona uyaphenduka emenza inkulumo nje Kanjani? wena uyihlazo Ihlazo nguwe, Ihlazo. nguwe ihlazo. Mina ngibona kunguwe ihlazo. ngiyichile Hawu, nguwe nje ihlazo. sis bese kuthiwa ngihlala into enje kuthiwa into enje bengizohamba Nami phela ngibheke ekhaya. bengihlalele wena. kuthiwa into enje Hayi bengizoyiveza bengeke kubazali ngihlalele wena. Ha. Hayi. Yazi mina le. Hayish. Yazi vele lumi ikhanda. mfethu uyajabula nje ukuba fesenje Hayi angijabuli kodwa mhlambe kuhle ukuthi akhululeke. but ubongahlukani ngani naye ngendlela e-right Bengephela mangeke imnotho obuza kimi. so wena you-enjoying imali yakhe Yeah, benginjwe imali yakhe. Hish. Anti yini ekwenza ufebe? Ukhale ngamaphepha wami. Okusho ukuthi ngoba usungekho usukuyodliwa. Hayi Yini engiyenza kabi mina manje uBhebhe? ukuthi kupho kufika kuqala. Yini engayenzi kahle mangabe ngubhebhe?
Wona ibona wenza kahle mina. And uyakhala. Mangabe ngisuke senze. Yini usikhalisa uma usuke ngezwa lutho? Ngisho ngikhalisa ngaza lokuthi wenza ubona ngathi wena ngiyajabula nto ayisho ngikho ngisho. Hambe. Sho ufanele ngenzeni? Angikwazi. Ayikho lento. Awekho lamanzi. Ayikho nje lenkukhu le lamanzi avele echithe straight. Ayikho into ezolunga kunje. Ayikho into ezolunga. Yo, hayi khona hayi. Hayi no. I believe akukho okunye singakwenza ngaphezu kwalokho akukho bafethu. Ayikho into esingayikhuluma la, ayikho into esingayenza. So nje sisenkingeni. Ubafo bahlukana nentombi yakhe ayikho into elungile. Ifike la izomtshela ukuthi iyafeba and into eyenza ifebe yini. Mina into engizoyenza nje ukusupport ubafo throughout this difficult time. Ngibe seduze kwakhe ngibona ukuthi uhambo lakhe lihamba kanjani. Mhlambe nawe unenkinga zomjolo, email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Unendawo mfethu mhlambe usomabhizinisi uyafisa sizoshuthela umjolo show endaweni yakho around Durban CBD. Please pull through. Email us umjoloshow@gmail.com. Akumnandi ukushuthela la. Kuyabanda manje. Sizoloke manje ngasasothwa yini osonkofu lenkukhu ezimhlophe. Yabo? Umsindo weyimoto ngemumva. Ane ngisizeni hlezi nithi niyangithanda, ngisizeni ngithola indawo e-right esingashuthela kuyona around Durban CBD. Subscribe, ulike, ushare i-channel yethu. Silandele nasey'nkundleni zokuxhumana. Umjolo on Facebook, Dala Matikane on Facebook. Siyabonga kakhulu ukubukela kwami.